Inkinga ukuthi lo ufuna uphume endabeni zami. Awuzami ukuyenza le nto ushimphumele ekhaya. Angeke Ngizophuma endabeni zakho uma ungaphuma ekhaya. Angeke ngize ngiphume kini. Ngeke ngize ngiyeke ukudliwa. Wena ngabe nje ukhuluma kahle uzothatha amakhamera wale kumina. Uzowathatha. Awesabi ingculazi. Awusabi izifo eziningi kanganje obushintsha nje amadoda. Ingapho esenza. Hayi wakhuluma ke wazi. Usenayo lo mthakathi. Wakhuluma wazi kakhulu. Unayo lesifebe. Akekho ongenayo ingculazi webhuku. Inkinga ihlukene ngo-positive no-negative. Nawu neyakho nje ubuhlendlela. Ladies and gentlemen, manene namanenekazi, sanibonani siyanibingelela kwi-episode yanamhlanje yohlelo lwakho ulithandayo lohamba phambili eNingizimu Afrika. Silubiza ngokuthi silungisa umjolo right here on a favorite channel Umjolo Show. Njengenjwayelo, gama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in South Africa. Uyazi ukuthi masungibona nje ku-screen sakho suke sesizokhuluma zona beli indaba ezithinta umjolo ngoba siyazithanda indaba whereby okunye ngena kokunye either kungaphansi noma kungaphezulu as long as kuyokunye phezulu kokunye kuokunye phezulu kokunye kuokunye phezulu kokunye mhlambe nawe ke uneyinkinga ezithinta umjolo simele njengamanje ethi umjolo@gmail.com ake sibone ukuthi indaba zabo zihamba kanjani namhlanje mase siyalungisa lapha kumele silungise khona sibangene. Sifike sikubingelele embukelo wahlelo silungisa umjolo right here on a favorite channel Umjolo Show. Yalazi ukuthi aba once ahlala nje phansi sesikhona ukuzokhuluma nje indaba eziningi ezithinta umjolo yahlukahlukene la eSouth Africa. But before singene nje indabeni zabantu bakithi sizwe ukuthi zikhiphani ubani wenzeni kubani banayiphi inkinga. Asiqale ngokukhumbuza ukuthi this show is proudly sponsored by EasyBet. You can register and bet using our promo code Umjolo. That is UMJOLO. I-promo code oyisebenzisayo ke le whenever ungena kwi-app yakho yakwa EasyBet. Eceleni kwami nginosisi esinaye njengamanje sokhuluma naye just to find out ukuthi zikhiphani empilweni yakhe nanokuchecka nje ukuthi ngempela kuhamba kanjani. But before ngikukhumbuze futhi ukuthi ishow namhlanje ithanda ukuhluka cause uyazi sijwayele ukuletha abantu abathandanayo but namhlanje ungathi liganga ngomunye umhlathi kodwa ke angingageqa amagula nangu sisukhona eceleni kwami dadewethu. Uyaphila mama? Ngiyaphila njani? Ukushisa ngiyakuzwa nami uthi hayi ungumqemane uyaphila kodwa hayi ngiyaphila bhuti hayi siyajabula ukuthi sibe nayo namhlanje ohlelweni nanokuthi nje sizokhuluma nawe osukwini namhlanje ngiyaphazamiseka la ekhuphini lami nguMatifana mina igama hayi mina igama lami nguZamajali uZamajali so dadewethu ula ohlelweni silungisa umjolo kunentokazi ethe ifuna nizohlala phansi nikhulume gama lawo Amanda ingwakakhanyile isibongo angazi ke noma uyamazi lo muntu ngizozwa ngawe nanokuthi mawumazi mhlawumbe umazi kanjani. Hayi ngiyamazi Amanda Amanda uSikwiza wami sithi ungasho usubhuti omnyeni wami sisomnyeni wami okay so as kusisi i-relationship yakho naye ihamba kanjani? Hayi siyazwana ngasho siyazwana akukho wrong engingakusho siyazwana ihamba kahle yeah so as yonke into ihamba kahle uma ungamchaza ke mhlambe yena ke ungamchaza kanjani ungamchaza njengomuntu onjani? Amanda ngingasho nje ufana nosisi kumina ukuthi sibe nakugejana ngoba since kwahamba umyeni wami usethanda ukungicontrola angazi noma ngathi mhlawumbe usethanda ukuthi ngiphile impilo ethando yena kanti angeke ngize ngikwazi ngoba phela umuntu uphila ngendlela aphila ngayo. So mengabuthi since kwahamba umyeni shothi umyeni akasekho emhlabeni noma mhlawumbe senahlukana qonda ukuthini ngaleso statement sokuthi selokhana kwahamba umyeni usefuna ukucontrol? No akasekho emhlabeni. Mhlawumbe izinto ongathi ukucontrola ngazo ke izinto ezikanjani ekhaya kunezinto athi ungazenzi noma khona ekhaya khona athi ngingakwenzi engazi ukuthi uhlanganaphi. Okay. Nje uyathanda nje ukuthi ucontrol angazi kwenzakalani ngaye. Okay. Uyathanda nje ukungitshela ukuthi ngenzeni kanti hayi. Okay. Ngibona ingazi ngithi ke ngibone sesigejane ngabo. All right. So namhlanje ukubhalele la eshowini ukuthi nizokhuluma mhlambe unako ukuhlala nawe phansi nikhulume noma unawe uyathi ukuthi kungana zakulethe kuma camera ngoba beningahlala endlini nikhuluma?
Hayi asinako ukwazi sihlale sikhulume nje sijwayele ukugejana ngaleyo nkulumo. Kudlule la njalo asikayi sahlala phansi sakhuluma. Bengingazi usekusela sikanga usengazangilethi la kuma TV. Ngisaxakekile nje. Kodwa ngizwe ngilindene angichazele. Kodwa ngoba usufikile ke la uready umbona ukuthi ufuna ukuthini kwena? Hayi ngiready akangene ngifuna ukumbona nje akangichazele sikwenzakalani. Hayi ke usushilo. Seshilo ukuthi dadewethu ngapha ukuthi uready ukuze uAmanda ukuthi ufuna ukuthini kuyena and I'm sure ukuthi nawe ezumbukela uready ukuthi uze ukuthi indaba yabo ihamba kanjani. Nami ngangise ready ngifuna ukubona ukuthi kuhamba kanjani nanokuchecka nje ukuthi mawukuthi uyafaka kusawoti esilondeni kufaka kuphi kule ndaba enje. Khumbula ke labantu abathandana namhlanje kodwa udade wabo kamfo wabo ngithini manje udade wabo kaBhuti othandana noSisi noma oyethandana noSisi ombizele kwishow asizwe ukuthi umbizeleni ungayindawo hlala la ukhona. Dadewethu kunjani mama? Hayi yonke into iqondile. Siyajabula ukuthi sikubone namhlanje uzokhuluma nathi njengoba usicelile ukuthi asilande nangu uSisi ufuna ukukhuluma naye ngezimo ezithile ezingekho kahle. Mhlawumbe mengaqale nje ngikubuze udadewethu umazi kanjani? Udadewethu mazi uSikwiza wami. USikwiza wakho. I-relationship yakho naye ihamba kanjani? Ngingasho ngithi kwakumnandi ku-right usaphila ubafo. Washona ubafo. Kwaphela unyaka kusemnandi emveni konyaka kuphela konyaka ubafo ushonile washintsha uSikwiza endakangithi kazona ayifaka. uSikwiza la uveza ukuthi vele umuntu ongazi ukuthi ufuna ukumlawula ukuthi enzeni angenzini uyamgada. Ngabe mhlawumbe into yenza ukuthi wena ubone ngathi ukuthi izinto azikho right ukuthi vele unako ukumlawula. Hayi ngikhuluma amanga ke lapho uSikwiza. uSikwiza wami into eyenza ukuthi athi ngiyamlawula ingoba uyisifebe. Hayibo. Emzini kababa ushintshanisa amadoda ihlala nezingane. Uyakhala ubuhle kuphuza utshwala khona lapha emzini kababa uma ngikhuluma naye ngoba siyaxabana. Ingakho ngize ngabhalela ngisho ukuthi ngicela ningisize. Hayi dadewethu naku kuthiwa uyaqewula wena emzini wendoda. Iyona into ngibizele yona la. Yebo yona into engibizele yona. Wasuka nje le wazongibizela ama-TV ngibizele nontsatho ngibizele yona la. Ingoba usuhlula iSikwiza wami mangikhuluma nawe kahle. Ngihlule bani isemzini wami nje lapha. Isemzini wami umuzi wendoda yami lo ya. Umuzi kababa lo feba kuwona. Umuzi kababa wakho understand bazongitshela umuzi kababa wakho iziphi ingane eziqawulayo eseyaba ingane eziqawulayo. Ezami ingane iSikwiza. Thatha ingane zakho uyise emadodeni akho la wayizala khona. Na uhamba ungisho ngokuthula emzini. Isikwiza wami wayi wena ungaphumi uhambe uye emadodeni akho ngoba nawe angeke ngize ngiphume ngihambe ngemadodeni ukuze ngigwaze oyifebe la ngaphandle. Azikubulale vela usenamsebenzi. Singibulala ukuthini? Kahle kahle ungijwayela kahle. Ayikho into ekujwayela kahle. Lalela wena konke ungayi-understand kahle ukuthi wena ngikaze ngimbulala umfowenu mina. Ngeke ngize ngahambi ngiyobheka ubumnandi le ngaphandle la ngifuna. Uyabona ke nje umfowethu wafa wabulawa wena Mthakathi. Wabulawa yimina. Hayi bode ngangifuna ushishale sisifebe. Yo sis. Cha ukuthi lona nje unale ngodo ebhedayo. Okay sis. Ngizokushaya lokho. Ngizokushaya. Okay. Ngizokushaya. Ngizokushaya. Okay, hlala phansi. Ngizokushaya. Hlalani phansi bafethu. Jwayela kahle. Ayikho into engijwayela kabi yona. Ujwayela Wena uyasathwa wena. Uyafeba. Ogcina uyibona labantu bakile bakusabayo. Uyafeba emzini kababa. Ngisazofeba, ngisazokewula. Angeke ngize ngiphume. Uphuma nje angeke ngize ngiphume lapha. Uphuma nje into yokugcina kodwa. Angeke ngize ngiphume. Khathele futhi ukukhuluma nawe ke mina. And ingakho ngisaba sinezi shashalazi la mina nawe ngeke ngikhombise ukuthi Abasiyekele ngoba. bangasibambi. Kuze labo babizile akaze ngibize umuntu mina. Phinde ngikonfika namadoda lapha emzini kababa. Uzobona into kufanele uyibone. Into lapha emzini kababa. Wena uhlanganaphi wena? Kusekhaya. Awuphuzi ngani wena utshwala? Kusekhaya. Awuphuzi ngani makufanele uphuze? Kodwa ngiphuze liphambi. Ikwami phela fanele ngenze into engiyithandayo la kufanele ngenze khona. Ikwami lapha Akona ya. kwakho lapha kusekhaya lapha. Hayi bo bafethu ngiyanicela sikukhulumeni kahle. Sis. Ngicela umkhuze. Ahluka aphume endabeni zami. Cela ukhuze yena. Njengokufika kwakho nabangani bakho aniphume endabeni amadoda zami. uyawashintshanisa. Angazi ufika namadoda amangaki. Ngosuku. Hlala nezingane. Uyaqewula ke lokukhala kwakhe bayadansa khona lapha. Izingane zami ilalela lokho. Uma uthi uyaqewula bamhlabela khona lapha. Bampepela khona la. Masekeda kotshwala uwesi. Ingane ibuka leyo nto leyo.
Isiphi isifundo esifundwa zingane? Basobe pepe wena noma pepe mina yini? Phambi kwey'ngane zami. Phambi kwey'ngane Uhlangana. zami. Siyaphi ingane zakhe endlini Ekhaya yami? lami. Ikwami laphaya. Uma uhambe Ngalotsholwa amadodana, mina. awena Wena ziphi kufanele amadodana? uthathe ingane zakho ushone khona la ushona Ngiyakwenza lokhu, wena khona. ufuna Amadoda ami ukuphuma. anazo Uzophuma izindlu ke kodwa sisiyeza. kuhambe ngigwazwa yifebe mina le. Azikwazi vele. Eyami indoda yangishiya nefamily. Wabulala abazali bami walandela ngobhuti wami. Oh hayi Ufuna ke. ukwenza kona lokho Ingakho ekhaya. sengizolilandela ngawe. Sis, usisa akasho ukuthi yeka ukuhlatshwa, yabo? Because vele uyahlabisana nje umuntu Inkinga phela kuhlatshwa mina kuhlatshwa yena. Akasho akasho ukuthi yeka Uzwanga ukuhlatshwa. ubiza ama-TV nje. Wonke aserawundini. Inkinga phela amadoda ami hayawakhe. So wena uyavuma ukuthi udliwe uwona wonke umuntu? Uhlanganaphi yena? Uyavuma Uhlangana- yini? Ikona Hlangana kuphela ngivuma. ngikithi lapha. Ngoba Cha ngitheshane manje. Sheshe kuphele kwakhona manje. Ngisheshela abafazi zokushaya lokho. Zokushaya lokho. Nalamaphoyisa akho. Angizokushaya. sis. Ngizokushaya. Sis. Ngizokushaya. Hlala phansi. Zokushaya wesifebe. Hawu. Ngicela nihlale phansi sikhulumeni kahle njengabantu abadala. Khathele. Hayi sizophuma la. Yabo nje baba ukulandela amadoda imboza ubuso nje sizophuma. Mawukuthi ayikho isisombululo salento ngikhathele wena. Shuthi kofofayo. Sobona La namhlanje. mina angifuni ukulwa nani yabo ngifuna siyikhulumeni kahle lena. Sis, lungile qhubeka udliwe because vele umdliwa nje wena. Udliwa mina. Ehe. Angithi uyezwa ke wena? Not Umlomo ekhaya. wakho. Kodwa Hayi nothi ekhaya, kubo phuma ekhaya sifebe, noma kodwa ngaphandle endlini kwendlu la kade uganele khona. Phuma uyodliwela ngaphandle phela. Yindaba ufuna ukudliwa lala awuhlonipha umuzi nezingane. Wena uqonda ukuthi uyamseka lo. Ngiyamseka ukuthi Umseka ngalipi? ngimseka ngokuthi musu ukudliwela la uganele khona. Ngizozama kungadliwela khona. Ungazamenza angithi mengabe kumele balifaka usho ukuthi abazama ukulifaka balifaka. Inkinga ukuthi lo ufuna uphume endabeni zami. Awuzami ukuyenza le cela ukuthi ngiphumele ekhaya. Angeke Ngizophuma endabeni zakho uma ungaphuma ekhaya. Angeke ngize ngiphume kini. Ngeke ngize ngiyeke ukudliwa. Wena ngabe nje ukhuluma kahle uzothatha amakhamera wale kumina. Wesisi Uzowathatha. awisabi ingculazi. Awulisabi izifo eziningi kanganje obushintsha amadoda. Hayi wakhuluma kwazi. Usenayo lo mthakathi. Wakhuluma wazi kakhulu. Unayo lesifebe. Akekho ngenayo engculazi webhuku. Hayi. Inkinga ihlukene ngo-positive no-negative. Nawe uneyakho nje ubuhleni Awu nje. ngingenayo Yabo mina le la. yakho wena uhamba. Ingoba usuhamba ukhuluma indaba engahlangene nayo emzini yabantu, zemizi yabantu. Awufuni kufa wedwa. Hawu ngeke ngife ngeke ngeke. abantu lezoyishintshanisa lapha. Yebo. Nakhona ngithathe kubhuti wakho njengoba lapha phansi ngithathe kuyena Wabulawa wena ubhuti wami. uyafika nami. Wabulala Engazokhona nima besilala. Oh no makho wababulala. Thakathi omkhulu uzobulala mina manje. Okay. Kanti ke kungithole. And ngizokuqeda khona nawe Nawe namhlanje. namhlanje. Uyazwa yena ngeke ngizwe ngawe mina uzophuma lapha ekhaya namhlanje ngekulala. Sobona. Sobona. Sobona isigcino. Ngicela mina ukuthi nithi nihlukana la kube kukhona ipeace phakathi kwenu. Awuzame ukuyenza ngoba wena ngathi uneselikhulu. Uzongifake Awuzamele kunginikeze lelo su lakho. uzongifakisa nami. Ufuna ungifakisa? Yayidinga. Ufuna ungifakisa phela wena Ngeke hamba. uzufakise ngifakise ngibathandayo. Ngithi ngidinga leyo piece ngithi ngihamba ngiye ekhaya bese ngiyitholile. Noma uzosala la wena sifebe. Ubani ozosala la? Ho ungasala Mhlambi wena. wayila Sis. usuqomile. Mina ngeke ngize ngisale la. Wayila usuqomile. Ngiqome kanjani amadoda Ngoba efike nawe? uyisifebe. Ngasho ukuthi wona amadoda akho phela Hayi, uphela. pe- Na uyalala nje nojola lapha ekhaya ngithule ngithi nya. Awukwazi ukuthi cha. Ngeke ngithi cha phela mina nginandoda Awukwazi. yami indoda yangishiya. Usuqomile nala. Kodwa ulalo amanye amadoda. Awami nawo futhi. Uzolala la utshanini vela anantika nawe. Meqomile la obvious uqomela omnyama. Ngiqome wena, wena okhuluma kakhulu, Awu, wena suthi ngingenayo Hayi wena mina siwazi indaba kakhulu Hayi, ephawula zami. bo. Lo sekeqomile usikhulu wami ngiyamazi akacucuzi. And angilale passage ngcono beyangazi. Ekugcineni uzohamba nayo lo ndoda lapha ekhaya lami. Wabona ke wona lamadoda akho alandile sekhona lapha ekhaya. Singalali wena angidingi namhlanje kuba lento ayilungiseka ngidingi. Oh. Okay Go sis. for five. Okay ngicela ukuzithoba ngikhulume nawe as umuntu omdala. Unezingane ngani? Anginazi ingane ulungise kahle ulimi lakho nginengane. Unengane. Yebo. Izoyibuka lento ngelinye ilanga. Yabo? Ibona ukuthi wena ubuphila impilo enjani. Yabo?
So ngiyakucela noma ngabe yini oyenza uma usukuyenzele egcekeni asali ukuthi lala nabantu ukufika naye umngane wakho lonizongitshela nje ngokuthi ngilandela ama-TV la seningilandele wona ngabe ningihlaza nezwe lonke lelo kufanele lizozilazi indaba zami angithi mina ngikhuluma nawe kahle manje bekufanele uqale ukhulume nawe umngane okwazi ukulanda ama-TV la walandile kade ngikhuluma nawe khuluma nawe angeke ukhulume nini nami ukuthi mangikuletha la angeke azakhulume nami ngidaka uyacathi ukhuluma nami la okay usobha-ke ngeke phela ngise ngihlale ngisobha nginayinkinga mina ngafela indoda mina yazini webhuti inkinga yakhona mina ngine-stress mina ngafela indoda kubuhlungu sizoshada ngesonto elizayo yasizwa-ke lesi sito mangithi ngithi wena usifabe too much nasihlalo sisi indoda yakho kwayesisikoro silokhu sibamba mina sikubambe indoda yakho sisi ngicela uhlale phansi nasihlalo sakho mama akhe lo akakwazi ukuthula uhlangana bakhona sakhuluma lo bhuti ngithi lalela-ke sithando sami ngizothula-ke manje sengikhathele wena yeso hayi ba sengizothula-ke manje ngikhathele wena awukhulume ebhuti sihambelana namakhamera akho noma kuhamba mina ke la ngijwayela kabi wena ngicacisele ngijwayela kabi sengithulile ngisathanda ukukhuluma nawe angisadingi ukuthula okay sengithulile okay so dadewethu into esiyicelayo la iyodwa hlisa imfebo ngayibeka kabuhlungu uyibeka kabuhlungu-ke kodwa phela uyazi ukuthi ngifuna ukuthini noma ngabe uyenza ungenzeli emzini owuganele kuwona vele indoda yakho ayisekho mhlampe uvumelekile manje ukuqoma kodwa phela iba nelimithi manje uma ungamitha nje ungathi umithisiwe uba ngoba nala madoda akuhlabayo hlapa kuhlaba sikuni angazi ngisuke ngingekho ngizoze ngimithe ngizobe ngixakwe yini angeke ngize ngimithe mina ngeke uzuzazi noba umithi ngiyazazi usasoze ngamithe ngoba Uthembeni. uthe uyathula kumanje uthe uyathula kumanje amashangana agcwele umuzi lapha ngithuli nami uhlanga lapha namashangana obona ukondla nendoda yani okusalayo la mashangana akhe asegcwele lapha igceke namasengila ukhulume ke bhuti ukuthi okay ngicela nithule noba u2 siyeka amashangana ukwaletha ekhaya nawe kamadoda ukwaletha ngisho ingane lezi zakhe zamashangana egijima lapha sondla wena obaba bazo bayakondla namadoda akho lolala nawe wogodukisa phela ilanga wena emakubo awunalo ilungelo lokuletha amadoda ekhaya ngisazowaletha lo bhuti wakho ofike nami abengayikhuluma into esini ngisazophuma nje ngiwalanda ngiyazama nje ukukhuluma nani nina wele ngithi ngizama ukukhuluma nani ufu yini soyikhuluma esini because niyakhonkotha manje uyakhonkotha ngapha uyakhonkotha ngapha sengizothula sengithulile ngibiyekile ngiphumile kuwena Sibhizo yazi ngicela ukuyeka phuma kimi Sifebe ngilalele lo ufike nawo yaphuma kuwe Sifebe inkosazana Ndoni yamanzi ngicela ukuzwa kahle usheshe ukhulume ebhuti ngijahe kabi cha angithi ngiyakhuluma manje sehlisa umoya Ndoni yamanzi yazo bhuti yazi lo hey hayi khuluma bhuti sheshise into engiyicelayo kuwena iyodwa nje mntakamama umuhle ume kahle ubalekile emndenini wakho ubalekile kumntwana wakho omncane do yourself a favor zilungise manje usanesikhathi yabo kuthiwa you only live once so lempilo oyibhubhudlayo naleqe oyibhubhudlayo nje uhamba uyibhubhudla uyibhubhudlela ngegqe ifa lami igqe eyami bona ngiyakuzwa ukuthi uthini uyofanayo Sifebe kanti wena okay awufuna ukuphumula usemhlabeni idliwa abantu idliwa abafana laba bahambe beyidla uyashona uyenikeza izintuthwana awukhathali wena awufuni nje ukuthi ube nebreak somewhere sizwa lutho masesesila noma ke ufuna izintuthwane zifike sekungasekho lutho ke seyikhothuluza kwayizona yini oyifunayo kahle kahle iyona nto othangilalelele ngithi ngikhuluma nawe kahle wena ungitshela ukuthi umdliwa wena ngisho ukuthi nami ngingakudla mengifuna ukukudla ngeke uzungidleke angithi ufike nazo intombi zakho lezo uzongigiva nazo la akuyona isolution ukuthi kwenzakalani isolution iyodwa dadewethu ukuthi siyakucela hlisa indlela owenza ngayo izinto kulungile phuza uma ukuthi uyaphuza but hlonipha umuzi wakini hlonipha izingane zakho uyangizwa kodwa mama umuhle uyezwa nimkhuze-ke naye aphume kumina aphume endabeni zami dadewethu mekuwukuthi akaphumi noma akayiyeki lento ayenzayo ungaphumi kuyena kodwa meyiyeka uphume ngilinde ngiqede
uma kuwukuthi uyayiyeka uphume kuyena ayiphilela impilo yakhe as long as ehlonipha umuzi wasekhaya because vele indoda yakhe ayisekho siyahamba emhlabeni kodwa phela akahloniphe ekhaya izinto angazenzeli ekhaya uney'ngane wena ngane naye unengane bathi zithini iy'ngane mezibuka wonke la manyala enzeka egcekeni yabo so umdala dadewethu angingabe ngazi ukuthi iyaphathisa uhlalo yanikwa wena for a reason yiphathe kahle yabo izwe lona kuthini-ke nje uba izwe lihambele ngihlambalaza kulona nje wangizovela wena uyihlamba mina ngidedela igqenje alinankinga liyakwazi why kuzoze kutshela abantu abangangazi nabanye abangangazi bazofike bakuthole bazokubona kahle ukuthi ulula nabangakwazi bazokubona shuthi uyangimakethisa njengamanje hayi mekuwukuthi sisawuthandi ngeke siyikhiphe le episode yabo mekuwukuthi awufuni ukwazi abantu ukuthi wena ubunenkinga yokukhipha iqenje stididi yabo kuyikhiphe ini le episode sizoyishutha nje singayi-drop ku-right kona lokho uhlangana napho sengabe ningikhipha nje cha ngizotholani mina nambe ningikhiphe cha uyayineka igqe yakho wesibuyisa sakho awuyayineka uyineka umhlaba wonke uyabona ngoku baza kubiza kanti ngoba sengikunekile at least ngithole neka vele into yiyona awuyineke phela mama nakuthi uyayineka iqiniso le yineki nomnini uba ushintshe nje lapha ekhaya sobulalana futhi so uyavuma lokho esikushoyo ukuthi ngiyakuzwa lokho kushoyo kodwa nikade lesi sifebe siphume kumina uthe uzophuma kuwena mengabe uhlonipha umuzi wayo ngizomlimaza lo ngizokushaya wena kodwa uthi uzophuma kuwena uma uhlonipha umuzi wakubo yiloko aphumeke kwigqe yami ukuthi ngisebenzisa kanjani kephi aphume kuyona anginankinga ke sithanda sami nokusebenzisa igqe yakho ngoba vele uyahlambalaza hayi ekhaya ungasaphindi yabonga ekhaya ungahamba nje uyineka noma yikephi kodwa ekhaya ngingaphinde ini ungaphinde uneke igqe yakho yampela loya muzi mina ngashiyele leya ndoda ngizokwenza into engiyithanda kodwa ungihambisa-ke kuwena ungihambise kubantu behambe bengincenga kanjena ngizokwenza ngendlela yami masekuthanda mina okay hlonipha umuzi siyakucela uneke izoze yome hayi ekhaya yiloko nje kuphela esikucelayo inkinga usuke ungekho ukuthi wangibona ngineka sukukhona ngikhona manje angithi manje ngikhona nawe uvumile siqala i-episode ukuthi hayi cha kona uyayinekela umphakathi ngishonga ukuthi nginekela umphakathi ngithe vele ngizobanika ngifuna ukubanika and ngiyabanika uyinekela nakho-ke nobhuti la uyayicela nje mama ucelani ucela yona hey Sanibona ngizobona Sanibona ngizobona yabona nina seningijwayela kabona woza la woza la uhamba utshela abantu and le mali ngenisayitholela kona lokho ukuthi nihamba nabangani bakho la sizothenga igqe shuthi mina ngidesa ngomzimba mina ngidesa ngomzimba okay hlala phansi bayeke vele bayeke mfethu imthathe vele sewukhokhile kade ngibonile vele mthathe sewukhokhile naso isikhwama sakho sifebe uyohlala naso sizocaka uzosibuyisa ekhaya hamba sifebe hamba oyineka ngenize nithole kwale mali le hamba sifebe uhamba uzineka ekhaya ngiyabonga bafungithathele yena athathe ba wena athathe wena yabona lona ukuthi uma ngizofuna hlala phansi hlala phansi ngizongaza ngezumathanda wona sihluleka nini hamba ke ekhaya sisi ngoba ngithi sikhulume kahle nje saqeda yini manje sikhulume kahle indaba inemali angisesenithenga abangani beni ngoba nifuna ukungibonisa ne-television ukuthi manje mina ngidayisa ngomzimba mina ngisho kwaleyo mali ngenize nisayitholela kona lo mina ngishilona ukuthi udayisa umzimba ngithe mina uyayicela ubani othengayo umfowethu ubani abathe yadayisa hamba ke sifeke imali ngalo 100 rand ubani othe yadayisa ubanika mahali hayi ubanika mahhala udliwa mahhala lo letha phela nathi letha imali yethu-ke usinike mahhala thatha vele imali yakho wavela ayikho into ozoyithola kwamalini yona le mina nginey'mali zami mina ngayishiyele indoda yami ezozidla namadoda yebo yangishiye le yami ubuye uzokondliwa yimina ney'ngane zami zamakwerekwere vele ukuhamba kusale la labangani bakho namadoda akho la ulala nawo uma ngaba ushintshi lapha ekhaya angidingi shintsha sisi ophinda azonibizwa sekhonolele phansi sisi kodwa yini unempeni impela thula kwami ubona ukuthi ngiyisilimi unayo anginayo impela ngiyabanika ngisuke ngithanda ukubanika uyabona ukuthiwa kwathiwa uyinkomo ngabe wakhishwa impeni yakhishwa enkomeni ukuthi umuntu inkomo nginenkomo inkinga nginenkomo kanjani
asazi ukuthi Ileyo-ke inkinga. unempene sifebe. Okay. Yebo. Habe ngifeba le ndoda xa singeke lana Ngicela ngashishanga sis. la kulala Ngiyafeba. nawe. Suke nje nawe wena eduze kwami. Kumele nje lena bangani bakho. Usuqosha umuntu Ngeke ngibe wakho. ukuthi nithini. Hayi umuntu no, wakho. ngisho lokhunje ngizocisha amakhamera la sikhulume kahle njengabantu abadala because mhlambe nokuthi amakhamera on kwenza ukuthi ube Yini nolwazi. ekhulunywayo? Yini ezobe ikhulunywa? Izinto Yini nje- ezobe ikhulunywa? indlela okuyiphatha as uma wengane nomama oseshiyelwe umuzi yabo uyangizwa Hayi ngilalele ushweni. ukuyiphatha kahle nje Uvivinywa. Hayi umuntu uyalinga usehlala. ukuyiphatha kahle ukuyiphatha kahle Kufanele utshele ukuthi ezani ngempilo yakho umdala umngaka. Squeezer wami uyazi ngiyakuthanda Hey! kodwa into engayithandi Ngiyayiqala-ke into izenzo zakho kuphela. Ngiyayiqala. Ukukuthanda ngiyakuthanda. Phuma Squeezer nje wami. kumina ungabisangithanda. Angeke ngize ngiphume Ngathanda kuwena. umfowenu wafa. Angeke ngize uyabona-ke manje ngicela ukuthi uma ufika ekhaya uphume uhambe ngoba Ngeke uzongibulala ngize njengabazali ngiphume. bami nobhuti wami. Uthakathile. Nakhona ukuthi ngibulanga ngisho Hey. abazali bakhe. Uyathula ukuthi uhambile na all the way. Uyathakatha ngani yabantu sengikubonile. Uzosiqeda ekhaya. hayi bafethu mina angazi ngenze njani nani nizobona sozwa ngani kuma-comment ukuthi nithi lolu daba lolu malimiswe kanjani subscribe awulike ushare i-channel yakho umjolo show umjoloshow@gmail.com email address oyisebenzisayo uma ukuthi-ke ufuna uku-advertise nathi noma ufuna ukuyibona ngelinye ilanga hlala matifane@gmail.com uyazi ukuthi uyisebenzisa mekunjani leyo email address siyabonga kakhulu ukubukela kwakho sazoncenga futhi sinobaba sibone ukuthi kuyathengeka yini siyabonga ukubukela kwakho